Khonani babukela emakhaya, igama lami akhona wakamtshaka, ngiphuma ku-Healing Heart. So ku-Healing Heart sibhizi senza iy'tori zabantu because kunabantu abathanda ukuxoxa mayelana ney'tori zabo, iy'nkinga ababhekana nazo, ukuthi bazilungisa kanjani or bafisa zilungiswe kanjani. If kune-story nawe uthanda ukuxhumana nathi ngaso, usixoxele ngaso, mhlawumbe uyafisa sikushuthele sona, sikhona siyakushuthela sona ngothando. It's either ufuna sibe yifilimu, it's either ufuna kube yistori sisixoxe nje, kuwena ukuthi sizoxoxa uwe or ungaxhumana nathi. Bonani babukela emakhaya, igama lami akhona amtshaka, ngiphuma ku-Healing Heart. Size la size ngendaba kabhuti, size endlini kasisi sizocela ukuthi asisize njengoba ubhuti wayethe unenkinga ngaphansi and inkinga yakhe ucabanga ukuthi yenziwe yini usisi. Bengicela ukubuza sisi, ngabe kuyiqiniso yini ukuthi kukhona into eyenzile kubhuti? Yebo, ikhona into engiyenzile kuyena kodwa ukuyenza kwami benginesizathu sami. Ubhuti nami kwangenzela izimanga ngokuthi ube umuntu behlala hambe cause ufika la ngokomsebenzi. Bengenzela yonke into engiyidingayo ngaso sonke isikhathi. Kodwa-ke uthe sehambile ngazama ukuba nomuntu eceleni. Mengiba nomuntu eceleni, umuntu angitshela ukuthi into amakayiboni, like senza yonke into abantu abayenzayo, but bese kumele siqale umcimbi into yami akayiboni. Uthi akayiboni yiphi le nto angayibonile? I-private part yami, like kuyena iyadisappear kodwa mina ngiyabona ukuthi kephi. Hawu. So kuthe makunjalo ngifike ngixoxela abangani bami sonke isitori singibe ngihambile ngiyobala nabo nje ngabaxoxela yonke into. Kube khona omunye ophuma eMangoza cause ngihlale e-Rest. Ngiphinde ngihambe ngiyomvashela cause khona into ayireda eceleni nami engiya noma ngikuningi la ngithanda khona. Okay, ngithe mangifika laphana safika lapha enyangeni ngixoxa isitori sami sonke. Lo wamkhulu wangisiza, ngabuya ngazosebenzisa imithi yami la ngihlala khona, ngathola ukuthi manje sengi-right. Ngazama ukuba nomuntu eceleni ngabona ukuthi yonke into isehamba kahle. Ngangamtshela yena, ngabuyela back kukhehla leliyana, ngafika ngakhuluma nayo, ngamtshela ukuthi ngicela ukuphindisela lento le emuva la iphuma khona. Then la ethe mase ekuhambeni nesikhathi noma engangitshelanga kodwa ngiye ngabona ama-actions wakhe ukuthi unenkinga la phuma khona la kumuntu wakhe, umfazi wakhe. Kade eba nenkinga noma ngimfonela mina. Ngithe mangimtshela kodwa ngeke like ukuthi ngimfonela ngimcela something abe ne-anger nami angasafuni ukukhuluma nami ngendlela ebede ihlele happy ngayo. So ngabona ukuthi shuthi isiyenza lento ebede yenza mina. Sorry. Bengisacela ukubuza futhi kuwena, ingabe kuyiqiniso ukuthi khona into obukade uyenzile kuyena as ufika kuthina usitshelanga ukuthi naye uke wamenza something, usitshela ukuthi yena ukwenze something? Ngabe kuyiqiniso elingakanani lelo? Ya vele qinisile manje lento oyisho manje, ngiyenzile lento oyisho manje ukuthi why kube ukuthi vele mina ngiyamthanda manje lo sisi, sebe sithandane kanjalo. So like kumina kube just ukumfaka ukuthi mhlambe angajole nabanye amadoda because ngiyazi ukuthi abantu besifazane akathembekile sometimes uma ubashiya manje sama uthola ukuthi bayajola kanjalo. Kukhona izinto eziningi manje ngiyenzele lo sisi, ngimakele umuzi iziningi mangingazisho, so ngibe ngingafuni ukuthi angijole manje eceleni. That's why ngimenzele lento oyisho. Kodwa ngenkathi ufika la ekuqaleni awushongo ukuthi khona into oyenzile. So manje sesiyahamba siyafika kusisi, sifika nolwazi olungaphelele. Manje sisi besisacela ukuthi
Kahle kahle ubhuti uthe ufuna ukuzocela ukuthi ucela ukusizakala. Ungakwazi yini ukumsiza ukuthi abe right kule nto yakhe? Uma engasangitshela ukuthi ayekenzela lokho kumina nami ngakwazi ukumsiza. Angazi ukuthi uzosizakala yini. Singahamba naye sihambe siye kwinyanga lengaka kuyona nami angisiza or siye kweyakhe because uyena umuntu waqala ukwenza le nto kumina. Ungathi inzima baba le ndaba. Inzima kakhulu. Bese sacela ukubuza kusisi. Ungasichazela ukuthi mhlampe kwenzakalani? Nabona kanjani ukuthi khona ikhinde sikhona ekhaya? I'll greet everyone there, whoever is watching us here in the studio. I'm Daniel's wife. We've been married together for almost 10 years with 5 children. And what I've noticed when it came to my house, as usual, as being a husband and a wife, when we're doing, I can't explain because we are all adults, you know what I'm talking about. And we went to the bathroom as usual. What I have noticed, his manhood wasn't functioning as usual. Then I had to ask my husband what is his problem, and he told me that no, I don't know what's happening. Maybe I'm sick. I have to go and have some checkups to the doctor. Then I said, yeah, you better do that because I cannot tolerate this here because we're not staying together. But now if you come up with this problem here, I'm not going to tolerate it. Then he said, okay, I'll sort that problem, my wife, don't worry. Then I said, okay, it's fine. After that, he came in, as the man who always working for the constructions, he went back to his work. Then after a few months, he came to my house to check on us with my children as well. Then another thing, same thing was happening. Then I said to him, please confess, my darling, what's happening now, because I'm getting pissed off now because what you are telling me, it's not the truth. Tell me, I'm not going to leave you. You know I always love you. You are taking care of us. Please tell me the truth so that we can get help, whoever can help us. And he told me that, no, let me tell you now, my wife, this is the problem. When I went to work somewhere, I met the lady there. I'm not going to mention her name, but you must know that I was having an affair with another lady, only to find out this lady was using a love potion on me, which means, I don't know, which makes my man who doesn't function. So I'm so sorry, and I beg you, I apologize for what I've done to you because he knows that he loves me. Then I said, okay, it's fine. I'm not going to leave you. Let's sort out this. And he said that what I'm going to do, I'm going to go to other people who always help if someone has got a problem. And he told me that he's going to go to, I don't know what you call this name, because I've never been before. But he said he wrote to you just to help. Traditional healing. No, darling. The Healing Heart, he told me that he's gonna write to Healing Heart so that they can help us to sort out this problem because he's gonna realize that our marriage is gonna fall apart. Then I said, it's fine, we can do it as long as it's gonna work for us because I don't want this. And then he went back to his work and met someone to help him. Then that is where we are here now to get some help to this lady, a beautiful lady next to me. And hopefully she's gonna help us. Then he confesses to me that, no, this lady was using something, that's why his thing is not working. I was so shocked because I've been trusting him so many years, but only to find out now he's cheating on me. Okay, it's fine, it happens, nothing could change. Leli babukela emakhaya ngithi sigcine sesiwavala amakhamera ngendlela engaqondakali ngoba bese kunanezimpi. So sikhulumile nawe sisi kodwa siyinqobile nempi bekade ikhona. Sikhulumile nawe sisi wathembisa ukuthi uzohamba ukhombisa ubhuti la hamba kwenza khona. So sizobuyela kubona kule viki elizayo siyoza ukuthi bahambe kanjani.
Siyabonga, besicela ni-like, ni-subscribe, and comment nisho noma yini enithanda ukuyisho ababukeli emakhaya. Siyabonga.